Iphini likangqongqoshe wezemfundo kanye nowengamele ezemfundo KwaZulu Natal bathi isifundazwe sikulungele ukubhala kwezivivinyo zika Matric. Bevile ezinkulungwaneni eziyikhulu namashumi ayisishiyagalolunye abafundi abazobhala uMatric esifundazweni. Manje mangase sifake umfutho kokugcina singaphumelela because manje sesolwe lu75 25 lwadisulwe liqaleni ya kusangenzeka ishintsho. Sengikulungele namhlanje because ngifundile wamphutha ebengikwenzile during the year ngenza namaphepha lawa awakudala ya ngiprepare and ya nginoqozi lokubhala namhlanje. Ingane zonke ezakwaZulu Natal zikulungele ukubhala iexamination yakwa grade 12 neexamination yakwa grade 1 kuyofikela ku grade 11 ngereport esithole. Kodwa nathi ke njengoba sihamba nesifundazwe sibheka sikubonile lokho ukuthi bakulungele ngempela. Uma kungangendlela esilungiselele ngayo ngisho 100% besingamthola. Kodwa ke ngoba we are realistic sifuna ukukhuluma into esiyazi ukuthi ingenzeka yenzeke sibheke ku 80%.